uthi manje inkinga akakwazi ukuyilungisa kodwa uyayibona ikhona uthi kulo muzi engiwuthenga uthi ngilehlala kuwo kwamanje Oh yeah. umuntu owehlele khona wethwele efaka izinto ezithize khona so uma ngabe esidayisela lo muzi thina sesiyi-sacrifice kulezi zinto zakho ukuthi-ke naba abantu so kusho ukuthi lezi zinto eziphila lapha kulo muzi ezafakwa yilo mbhemi yizo lezi ezithinta amakhosikazi amaloku emitha ngako abantu engihlekisana nabo iy'gaba zilandelayo Uthwele kanzima mfo. Nina bekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPapa ekhanda enhlana sezantsi kuyifundazwe zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika nganza ukuthi asibingelele le iBlack Live TV igama lohlelo ke izimpande zama-Afrika sikhuluma nabantu ke ngenxa yezinto ezihlukahlukene eyithinta isithwalo nokuthi ke wahamba kwafikaphi thina okwethu kulalela lesizwe ukuthi bangoba elami igama sengishilo khe ngisicaka ngwalapha ya kaluqa sibingelele isihambeli sethu sosuku namhlanje bhodi sibingelele awusebingelela njani na hayi kuphelekele ukukhala kusiza ubani lo hayi ngizocela ungayibaluli nje igama ngezathu ey'thize endawo yokuhlala kunokuthi selodabeni sure Kwethu mhlawumbe ngithatha ungibeka ngoba mina mangilalela iy'tori zenu sometimes ngiyento ukuthi nifuna ukuduma ngathi nje nifuna ukuzovela ku-TV duma ngiyibuze ukuthi nizoduma kanjani ngaveli kodwa-ke phela so thina singabathandi bey'ndaba sizolalela sesithini thina ake ngizwa bhuti kwenze njani eyi ngeke kube kuhlungu kona ukubona abantu abafuna ukuduma ngezimo ey'njenganalezi ngoba abanye bethu kuningi asebebhekane nabo ababengayitsheli kukhona kanti kukhona kwamanje nje impilo inzima ngizoqala-ke phansi ekuzalekeni umuntu ekhula ezefika kule nkinga abhekene nawo njengamanje ukuthi yini eyenzakalile ngiyakhumbula nje sisebancane lapha ekhaya ke ngilibalule ukuthi kuphi ngezathu ey'thize ngoba uma ngiloke ngiqhubeka ngichaza mfowethu uzogcina kwabantu abaningi kubonakala ukuthi iqhama kule ndawo ukuthi ngoba ziningi nezinto ezivela ingakho ungazibalula igama so sikhuleke nje ekhaya kubaba siyisihlanu ubaba kube nesithembu ube nesithembu siyisihlanu kumama oyedwa laba abanye-ke ngeshwa iy'ngane zabo zaphuphuma laba abanye amakhosikazi kodwa nje uma kuyena futhi unkosikazi wokuqala wawuyena-ke osizalela kuyena khona lapha esithenjini ayikho-ke into ebesiyiswele ekukhuleni bengisemncane-ke ngalesa sikhathi ngoba into eningi bengayinakile abantu abafowethu abadala abayasho ngoba sesiyayazi le nto manje ibonakala kumina bayasho ukuthi kwakhona ukusoleka kwey'nto ey'thize evini sisakhula sisebancane but mina amehlo kayevalekile angakwazi ukuthi ngibone okuningi bese abantu nje abame kahle kakhulu esimeni seyinkomo amatekisi ehlonishwe ubaba elokhuza endaweni ngoba emzini o5 ebe-rich ngasekhaya besibaleka kuyona mhlawumbe bese osibili noma sesithathu so ingakho ngingafuni ukubalula nendawo nokuthi ngubani kanjani ngoba kuzobalula ukuthi kuvele ukuthi kahle kahle ngiqhamba kuphi nendawo and ngubani futhi so sikhulile nje konke kuhamba kahle ingekho into esiyiswelayo wami ngagcina ngingakwazi ukuthi ngifandeke ngoba sengiyofunda ke-varsity manje ngoba nje yonke into ibihamba ngendlela nje kahle kangisho bese self-funded saba ubaba besikhokhela nje amafizi imali uNSFAS lento yakhona ingekho ngalesikhathi uNSFAS into engayingeni sasingayingeni angazi you can imagine amafizi ukuthi aba imali engakanani ngonyaka but ubaba uyakwazi ukuthi asenzele nje yonke into kalula ukusinqamula-ke isitori singabe sithi sikhululeke ekhaya nami ngakhula ngaze ngaqala nje umbhemi impela kwase ngabelwa nami kwathiwa lolu iqeshana lami lelokhuza lwezinkomo ngase nginikwa nendawo khona lapha ngasekhaya noma ngingasekho-ke khona bathi ubaba hamba ohlala laphana ngoba ubesifaka le nto ukuthi sikhule siba ngumzane ehlele kufaka futhi amakhanda ukuthi nina mhla ngihamba enobhekelela konke lokhu ngempela-ke kanti kuzofika ukuhamba kwakhe uthemba ngabe hamba njengoba sihlanu ngowesithathu mina ekhaya khona-ke umfethu omdala sengisho ngambalula ngegama ukhona-ke umfethu omdala okuyena even sisakhulu wehlele eseduze nawo babakena yonke into and futhi nathi asazi ukuthi wayefana nje nanjengobaba even umfethu kwayena indlela okwakwenza ngakhona uthe ubaba-ke mayishiya-ke umfethu omdala kuyena ubesethatha over
zonke into zikhamba ngoba belikhona ibhizinisi baba wayesakade saliqala ngaleso sikhathi lokwenza lento zama-cold room ngapha koSiphingo elungisa into ey'njenganalezo kokuthi baba mayehamba vele umfowethu wayeseseqalile uku-introduce espacini wayeseqhubeka-ke elirana kwaqala ngokuthi sibone ungakapheli ngisho 3 months hambile emhlabeni sibone into kuyilo laselenza imali eningi emndenini levele lavaleka isibhutubutu lavaleka isibhutubutu kwanganakekwa ukuthi hayi inkinga kwaloko kuphela konke kushabalala nje konke kancane kufa ngisho imfuyo icike kuningi nje yebo yabona kwakuhamba nezingane egcekeni kuningi obekwenzeka kuphela yonke into iy'moto zakhe kubaba zaphela zonke iy'moto nje namanje ezagcina zi-operator ezazethengwe yibona abafowethu ngoba nathi bese sikwazi ukuthi but konke okwakhe nje okuningi kwashabalala hayi sasesiblema kumfowethu ukuthi hayi bo ndoda siyabona ubaba uthe ehamba kwahamba akukhona nokuthi wena ohluleka ukwenza kahle hayi sahamba isikhathi lokesikhalaza mfowethu ngicela siphelile iminyaka eyisithupha umfowethu in charge izinto zingahambi kahle ngoba uka9 lo baba unyaka engekho esashiya hayi wagcina ukuthi naye bonze ngisasatholana nana kahle kwasokuxatshana nje kunje personal abanye abafowethu bengasangeni nasekhaya nana sisaphelela ke sonke ngenhlanhla sinjengabafowethu saphila sonke ngokuhluka kwethu wagcina decide ukuthi hayi ahlaleni madoda ngoba ngizogcina silimazana senzana ngisho izinto ezimbi sivele sihlele ukuthi sabelane konke umuntu nomuntu abe nokwakhe kube ukuthi sicalculate yonke into esinayo njengomndeni cisha nomsindo and kuleya process way apply fairness ngoba akekho wakhala kuthini wonke umuntu nje kwabo ukuthi hayi athola kumnekisa hayi number futhi hayi naye wathola ukulingana nokwethu noma sasilindele ukuthi mhlawumbe angafuna ukuzabela ukuthini awenze iqiniso ekuthe senjalo ka umuntu waqala ke wayimela nami ngase ngakha ngasuka laba abengibeke khona ngoba ngasafuni noba sedu ngoba kusondelene nasekhaya ngase ngibakude ngakha ngithemba ngiqeda ukwakha ngoba ngakhile kuze encane ngase ngizama kwazameka futhi ngase ngithenga kumuzi ngaphezulu kokwakha omunye phezulu kwalo engikwakhile kuhlukene ukwakha nokuthenga olokhuza umuzi engase ngimuva ke kulo engikwakhile sengiyohlala nje full time kulo engikuthengile sengibe nabakhosikazi ke amahlandla amathathu ingathi amakhosikazi ngibe nonkosikazi oyedwa laba abanye kube izitombi but abantu besihlala nabo siphilisana lo khona naye omabengane niyajula sakushada like okay I get it bengaqala ukufika kulomuzi engawuthenga ngithemba ngifika lana ngithenge lo muzi sahlala nje unyaka oqala kwangathi yonke into ehamba kahle uthe wesibili ngamaphakathi ngoba bese sinayo ngokunkosikazi kahle kahle losaqala naye kulokhuza bese sinazo izingane ezimbili kuyena so ukuzaleka kwelokhuza kwengane into enje ngiyazi ekseni isikhathi ukuthi hayi ubambile umama ngesikhathi sokuthi kuzoyenza kodwa kuthe ngonyaka wesibili sifikile lapha wayebese khulelwa ngendlela engingayi-understandanga kahle ngathi mangixoxa naye hayi wayesekubalula ukuthi hayi impela ukhulelwe kodwa manje naye into emshayayo akazi ukuthi ingane ekabani okwaba insumansumaneke kumina lokho angi-understandanga leya nto ngale ndlela kokuthi ngangi-justified nje ukuthi hayi udlala ngami lo ucasha ngesithupha ayikho into enja insumansuma ngayixoxa ngisho kubafowethu engiphila nabo ukuthi abonanga nenkinga and indlela nakhuluma ngakhona uzakhali inyembezi echaza nokuthi ukhulelwe kodwa ingane akayazi ekabani kwenzeke kanjani ngamafuphi uyavuma ukuthi ngoba emithi nje awunaso isandla kuleyo awunaso isandla uyakuvuma uyakwamukela lokho hayi ke ngiyaqala ngisho abafowethu ngathi bangilixoxa nabo lolu daba bathi hayi abantu besifazane vele amanga bawaqambe baze bakhale bawaqambe baze bazenzisi zonke lezi zinto zibonayo kwezimpawu zengazuthi bukhona iqiniso kule nkulumo akukho hayi nami siyabazi abantu besifazane ngeke umqondo bashintsha athi hayi usegangile ngamshaya phansi ngathi gede kwaphela isikhashana ke ngiyijongo nami khona intokazi akade i-ex yami engangithande nayo before kwasekubuyela yona yabuya sazohlalisana nayo ngingalobolile singenzela ukuthi bathi kwavuka inyama uqokweni kunjalo phela saphila naye
ngeke ngiba naso isiqiniseko sesikhathi kodwa ngoba kanayo ingane yami wabe sekhulelwa kodwa naye futhi khona nje kuphileni kwethu hey owesibili ke manje lesigameko senzeka uthe mayikhulelwa asho into efana nse nesho nkosikazi okuqala okuyikona okwangenza ngavula amehlo kodwa ngangakweyakamisa ukuthi kuyahambisana na nayo usemithi futhi usemithi futhi ngendlela ethi ayivane ngoba nange wasumitha kanjalo nje yabo wathi hayi ukhulelwe and ekukhuleleni kwakhe ngoba uyazi ukuthi indlela akhulelwe ngakhona ngaleso sikhathi umuntu ngoba uyasebenza nginokuba laphana enyuvesi ngeke ngize ngibalule ngegama ukwenza imisebenzi ethize kuleyo period ngokubala lokhoze isikhathi mase kuhleli naye ngoba uyakwamukela na ukuthi ukhulelwe kodwa naye futhi into ethi ayifane nalena yabo ukuthi hayi nginokuthi hayi mhlambe uyinto ethize kwagcina ngikwamukela ukuthi awukhulela ngahlobo akhulele ngalo kwaphoqa kodwa futhi naye ukuthi akenge ngimshiye yena ngangimshiya ngenhloso yokuthi ngifuna ukubona ukuthi eyedwa la ekhona ukhona nomuntu ke osondelayo kuyena lo ngitrace ukuhamba kwakhe ukuthi wenzani uhlangana nobani ukhona nomuntu osondelayo yaphilisana naye njengoba isimo sesinjalo engasekho eduze kwami ukubheka ubuqiniso balento ayishoyo hayi ngiyabona impela hayi wabuyela kubo kwaqhubeka kwafana ngiloke nami ngishaya incini zami ukuthola even kosisi bakhe engisondelene nabo ukuze ukuthi ukuhamba kwakhe kuthini ngoba nabo kuba abayiqondi lento ngoba nabo kubuyasho ukuthi hayi ngikhulela impela kodwa hayi mayibala ngalo hlobo nami ngibuka isikhathi akuyona ingane yakhe lokho ngifanele ngikwamukela ngoba if you check ukuthi singakanani isikhathi yabo yonke into iyavela ukuthi lo muntu kufanele ukuthi okhulelwe ngalesi sikhathi and lesi sikhathi u3 weeks wonke kwaleso sikhathi kumele ngabakhula ngangingekho kulowo nyanga so wagcina ke ukuthi sekunzima ukuthi siphinde sibuyelane naye phinde ngimethembe futhi noma nganginako ukusola ukuthi ngingakuba confused ukuthi kwenzakalani to the extent that ngaze ngahamba ngayosheka ngathi mangicheck hayi kwakhuluma insumansumane nje into engayi-understandanga kwagcina kwakuthi kwathiwa ngifike naye azokwazi ukuthi enziwe izinto ezithize zesiZulu akhulume naye ngoba umuntu engakuyakena wayefuna ukuthi afike amuzwe naye ukuthi uluthini uvo lakhe ukuze abe nesiqiniseko sokwenzeka kwezinto kwakuthi sengiyalibeka kodaba ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuthi ngimlande ngize naye and all those things hayi kwakuthi-ke nami bengumuntu ongayilandalandeleli lezi zesiZulu noma ekhaya ekukhuleni ngoba sikhulu isifana bezenziwa njalo njalo nami ngikwenza ukwenza kodwa ngibe umuntu ofocusa kakhulu kulokhu kwezincwadi nokufuna ukuqhakambisa impilo yami sebesehluka nje ngokwempilo in terms of amajeni namakhariya nabafowethu senze izinto ezingafani ngoba ngabamba kancane ematekisini mangivalekele ekuthenini ngikubambe soke sekutheni ngishaya isicapha khona ekhaya khona laphana erenki kodwa kwayinto esheshe ngiphume kuyona ngase nginaka lokhu kokufunda ngokugqugquzelwa ubaba ngesikhathi ukuthi wena ngifisa ukuthi uhambe ngale ndlela manje-ke kukhona le nginayo njengoba ngilapha nje ungangitsheli ukuthi ukhulela ngicabanga ukuthi sinonyaka nezinyanga eziwu-9 I'm not sure 9 or 10 namanje sengiphinde kwangiphinda futhi lokho hayi kanti yini bhuti sengiphinde wangiphinda lokho angimexoshile-ke lowa manje ngithuli nje ngoba seke ngabhekana nalo daba akakhulumi lutho naye induku esekushaya okwesithathu lokho and sengiyabona ukuthi kukhona ukushoka kuyona le period ngike ngahamba futhi kuyovela kwakhona kumuntu ongikhuluma into engiyibonayo nengiyizwile wayeseyiprova ngoba uthi manje inkinga akakwazi ukuyilungisa kodwa uyayibona ikhona uthi kulo muzi engiwuthenga ngilesihlala kuwo kwamanje
umuntu owehleli khona wethwele efaka izinto ezithize khona. So uma ngabe esidayisela lo muzi thina sesiyi-sacrifice kulezi zinto zakho ukuthi-ke naba abantu. So kusho ukuthi lezi zinto eziphila lapha kulo muzi ezafakwa yilo mbhemi yizo lezi ezithinta amakhosikazi amaloke emitha ngako abantu engihlekisana nabo iy'gaba zilandelayo. Uthwele kanzima mfo? Ngiyakholwa lokho because ungiprovelile ngendlela ethize. Inkinga-ke manje ukuyisusa lezi zinto ziyamehlula naye esigabeni ukuthi uzwa ukwamukela uthi uyahluleka ukuthi hayi uyehluleka. Uyangivumela ukuthi angithathe angenze noma ngayiphi indlela engingenza ngayo ukuthi le nto ilunge, kodwa inkinga ekhona kunezinto ezikhona la kulo muzi ekufanele kube ukuthi eziyakhishwa ngoba uthi nje umnikazi walo muzi uyaqhubeka ukuphila kahle ngale. Ngisho yabona ngisho sekuthiwa uyadayiswa kumuzi manje ngoba sekunesikhashana futhi ngiyitholile indaba yokuthi gasha ngiphi inkinga yini. Lokho ngakuthola lokho ngazama ukuthi ngiphumeke ngiphele straight la ngoba inhloso ukuthi ngiphile kahle. Akuphumeki-ke futhi manje la kuhluleka ngisho amabhenki ewudayisa wona uqobo. Awudayiseki. Angazi futhi ngenze njani. Ngisho umuntu esevumile ushintsha sekufanele izinto zilungiswe sekumele asayine athi hayi cela ukubuya buye. Yabona nje wokugcina kwangena ucingo. But sekumele ukuthi sifinalize yonke into wayethi uzowuliza-ke kodwa yena kanti na even i-lease agreement anginankinga nayo even noma kuthiwa ngeke uze uthenge like full total ufuna ukwenza some sort of ilokhuza yini it's fine yabo naye kwangena ikhole kumele sesayine ilokhuza i-documentation kwangena ucingo wanze ephuma wathi hayi khonto seqhamukile wathi na ukusayina sesiqedwe wathi hayi khonto seqhamukile wahamba ukuhamba kanjalo emva lokho akafunanga akabanga safuna ukuba khona into ethi ayezwe kumina athi kade busy ebona ucingo lami enamanje mabezophinda kwele kumina kuyini nami ngiyabona kukhona into ekhona ngawo lo muzi ngoba ngisho izisebenzi zala ekhaya azibe nankinga in terms of ukulokhuzo ayilaleki zona even ngingabiza osisi nanabana abantu besifazane abalaleki kodwa umuntu mangabe ebhekene nami uqobo ukuthi uthandana nami uqobo uyeke umuntu-ke ofike lezi zinto zidile nayo. Seke wazama ukulanda abathile uhlole ngabo ukuthi bona bazokhala kanjani wabona ukuthi bona bathinteke? Ngike ngasuka ukuyohlala kwenye indawo emqashweni ngashiya olokhuza odadewethu ngathi akafake nabangani bakhe ngoba ngiyazi bayithanda izinto bathanda ukuthi sihlale emzini lokhu abakaze bakhompleyini abakaze ifuna nje ukusekelwa nami ifuna ukusekelwa nami phela. Hey nomnakwenu oyinkinga-ke webhuti. So njengamanje inkinga sekuyona la ufuna umuntu ozokusiza ekutheni kuyokhishwa lezayilwana ngoba inyanga ekusizayo sikutshele emehlweni ukuthi iyehluleka and beke kuthatha isikhathi kwakuthi siyi-diagnise inkinga ukuthi yini inkinga bebehluleka ngokuthola ukuthi yini inkinga lona kugcina etholile wakuphupha akakwazi ukukhipha. Manje ayikho indlela nawe ukuthi umtholele umuntu akudayisela ngixoxa njengamadoda nje akatholakali but ngiyakwazi ukuthola ngoba unondodana osebenzela ngala eStenga ngala koBhalitho uyena ngiyangixhumana naye athi uzongixhumanisa naye athi naye umuzi akasawudingi esawudayisa ngoba umuzi ungangimina nakhona lokhu uhlele ezokhuluma true undodana angeke uthole yena ngeke ngithole yena straight akasawudingi kumina ukuthi umuzi ngenze njani uma ngifuna ukuchitha mina nama ngikuchitha lokho kade and masixoxa and reasonable because uthi mina ngidayisa umuzi ngoba ungangimina kuphela yabo lokho kungenzeki awudayiseki asikhipheki lezi zinto angisazi akafuna ukuvuma naleyo ukuthi lezi zinto elapho uyazazi ke akazi lutho ngokusho kwakhe utheni behlala kahle nomkakhe and mina ngufakaza lokho ukuthi akaze kube khona inkinga kade ahlala lapha. Nina bendlovu enamandla nizuleke umfowethu eyikhulumela uyachaza udaba ukuthi lokephi into ayidinga njengamanje ukuthi kulekelelwe ekuthenini lapha yakulomuzi awuthenga ahlala kuyona uthi-ke kumayeka kwasani lezi zinto elapha zidla silaza zidla fumuka uyacela uma kukhona umlaphi wendabuko ohlubuhlu bekhasini oyazi ngempela lento amsize ekuthenini lento isuswe lapha akwazi ukuphila naye nje noma njengaba wonke abantu athandane nabantu bakhe ayimayelena yedwa angamayisani nabanye abantu mfowethu angathi usho njalo. Hayi kunjalo yabona
sasimisele ngokuba nabafazi kubuhlungu impela ukuthi asisakwazi nanokuba nemizi manje lezinto esinjani mangingathola nje umuntu othi ngiyagaranta mina ngingakwelapha konke lokhu kuphele ngikwesuse impilo yakhe ibuyele esimeni sayo hayi ngingathokoza ngingenza noma ngayini ukuze lokho kwenzeke. Ngani ukuthi asibonge lona uhlelo lwezimpande zama-Afrika sikhuluma into ethi ndisithwale igama lami uKing Sicanga Kaluqa kuyi-Black Life TV le nisale kahle sobuya sibonana kokuzayo. It's the Black Life TV.